Zishumi nantathu kuncwaba kusihlo kulihlanu nabenkosi bangibingelele kuphina kuphi mbukelo khona umhlahlo isimo sezulu ngalesikhathi kanjalo nakusasa mangisho nje ngempela gcwala umlomo uthi kusukela lapha eMpumalanga koloni yofika lapha kwaZulu Natal emathuba ezivula kuye u30% njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlo bo 60% kwaZulu Natal eMpumalanga nakwezinye esikhona lapha ngempela elipopa nguye u30% liwileke iqhwambukele endaweni esiphakeme lapha nakokomani yofika lapha entabeni zokahlamba limboze ngamafu nje makho lapha nakoKhavini namba njalo yofika lapha nakoPretoria Gauteng nakhona futhi lapha nakoBroomfontein kusasa mbukelo uzoqaphela ukuthi ngempela amathuba ezivula endaweni esikhona lapha kokomani anguye 30% abenguye 60% no 80% makho lapha endaweni ezimaphakathi Bloemfontein namba njalo kufika endaweni ezikhona lapha na Gauteng akuye lapha 30% kwaZulu Natal azoqhubeka benguye u60% mbukeli obheke nje kwezinqe esikhona lapha neLimpopo zobenguye u30% iqhwambuke ezoqhubeka liwe nje lapha endaweni esikhona kokomani kufika entabeni zokhahlamba qhubeka niboze ngamafizulu endaweni esikhona lapha na Fred Ndale obheke ukuthi ami kanjani amazinga akho kushisa njengoba khona nawe nje ngempela kusihlo azobebuthi ngubonga ngo-2 makho lapha koSetalend iqanda qops Bloemfontein ehamba njalo kufika koBethlehem kwaZulu Natal namaphethelo anguye u2 sofika lapha u12 obheke nje eGauteng akuye lapha u4 sofika lapha u18 yize mawukhona lapha ngempela kombombela nguye u9 phalapolo hamba njalo kufika lapha koliphalana phansi kwakhe lapha u12 no11 obheke nje mbukelo khona Cape Town anguye u7 kanti ke makhona emakhanda anguye u4 East London anguye lapha u9 kusasa mbukelo lizobe libanda enhlana sezantsi kwalehlakhulu lesilakhela obheke nje kwaZulu Natal azobe nguye lapha ngempela u9 sofika lapha u16 esifundazweni kuyabanda mbukelo kokomane lapha u10 khona lapha koCraigdock emakhanda azobe nguye u14 Bloemfontein azobe nguye lapha u15 khumbula ke imvulo ezilapho sikuye lapha no80% obheke Gauteng azobe nguye lapha no16 sofika u18 lapha nokomosini mbukena khona amathuba ezivula kuye u30% ingakubona amazinga okushisa akuye lapha no18 Fred Ndale azobe nguye lapha no23 obheke Alexander Bay nguye u22 Cape Town azobe nguye u19 mina ngithi kini nonke emakhaya nkosithela umusa.